UZuma watholakala ukuthi wephule umthethosisekelo weqembu emva kokumemezela ukuthi angeke ayivotele i-ANC kodwa uzovotela iqembu Umkhonto weSizwe, nokuwumlayezo owafundwa yindodakazi yakhe. I therefore wish to announce that in 2024, I will vote for the Umkhonto weSizwe MK party. Lokhu kwalandelwa yimikhankaso eminingi nalapho uZuma ayibonakala khona njengomholi weqembu iMK ngaphambi kokhetho. Nokwaphoqa ukuthi isigungu esiphezulu se-ANC sithathe isinqumo sokumqondisa izigwegwe. The disciplinary committee is doing its job, and this week it will deal with the matter that involves Jacob Zuma, and that is it. So we're looking forward to that. Ayisishiyagalombili amalungu okulindeleke ukuthi abe yingxenye yethimba elizobe liqondisa igwegwe uZuma neliholwa uRalph Mgijima. Kuwo kubalwa uFaith Muthambi nowabe engungqongqoshe wezokuxhumana ngaphansi kwekhabhinethi likaZuma kanye nowabe eyinhloko ye-NPA uVusi Pikoli. uZuma yena uzomelwa owayeyilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uTony Yengeni.